Exodus chapter 2. Wehlukile Nkosi. Awulinganiswa. Verse number 11. Ukubaleka kukaMose. Kwathi ngalezo insuku Mose sekhulile waphuma waya kubafowabo, wabuka imithwalo yabo, wabona abaseGibhithe, wabona owaseGibhithe eshaya umHebheru omunye wabafowabo. Waphendukela ngalapha nangalapha esebonile ukuthi akukho muntu, wambulala owaseGibhithe, wamthukusa esihlabathini. Waphuma nangosuku olulandelayo, bheka nanko amadoda amabili amaHebheru exabene. Wathi kowonileyo, umshayelani wakini na? Wathi yena, ngubani okumise induna nomahluleli phezu kwethu na? Ufuna ukungibulala mina njengalokhu ubulala waseGibhithe na? UMose wayesesaba ethi, impela le ndaba iyazeka. Genesis chapter 3 verse number 10. Awulinganiswa, wehlukile, wehlukile, awulinganiswa, wehlukile, awulinganiswa. Verse number 10 kuchapter 3 Exodus uthi, ngakho hamba, ngiyakuthuma kuFaro, ukhiphe eGibhithe abantu bami, abantwana bakwaIsrayeli. UMose wayesethi kuNkulunkulu, ngingubani mina ukuba ngiye kuFaro ngikhiphe eGibhithe abantwana bakwaIsrayeli na? Wathi, ngizakuba nawe, lokhu kuyakuba luphawu kuwe ukuthi ngikuthumile nxa ukhiphile isizwe eGibhithe, niyakumkhonza uNkulunkulu kulentaba. Verse 13. UMose wayesethi kuNkulunkulu, bheka lapho ngifika kubantwana bakwaIsrayeli, thi kubo, uNkulunkulu wawoyihlo ungithumile kini, bese bethi kimi, ngubani igama lakhe? Ngiza kuthini kubo na? Verse number 14. uNkulunkulu wathi kuMose, nginguye enginguye. Wathi, uzakusho njalo kubantwana bakwaIsrayeli, uthi, ungikhona ungithumile. Liye lakho baba, lelizwi liyaphila. Nasemini singumakoti wakho, silibandla lakho, silalela ukukhuluma kwakho okungafani nokwabantu. Siyabonga baba, gcoba izwi lakho ukhulume ngalo. This is your moment, Lord. This is your time. Khuluma phakathi kwethu. Siyathula phambi kwakho njengezimvu phambi kwabamuntu. Siyathoba phambi kwakho Nkosi uJesu. Khuluma inhliziyo yakhe mina sikulalele. OKristu Jesu Nkosi yethu. Amen. Alibonge igama lenkosi. Moses lesi yayazi. Alibonge igama lenkosi. Thi angifunde ngapha nangapha yinde yona, kodwa ngizoyisummarize ngalendlela uNkulunkulu ayibeke ngayo enhlizweni yami. Igama lenkosi. Moses ezalwa, uma wakhe uyamthatha uyamfihla ngenxa yokuthi abantwana bayabulawa, amazibulo. Alibonge igama leNkosi. Esefihliwe wathola indodakazi kaFaro, yamfunela ozoyincelisa, kanti amaHebheru ahlakaniphile. Udadewabo kaMose wayelokhu emile efuna ukubona ukuthi kwenzakalani kumfowabo. Ayilibonge igama leNkosi. Wanele wezwa ukuthi kuthiwa kuyofune umzanyana ozoncelisa lomntwana, wagijima wathi, "Hayi, ngizokufunela umzanyana ozoncelisa lomntwana." Wahamba walanda unina womntwana, wambuyisela kuye. Alibonge igama leNkosi. Wakhula umfana, khulele eGibhithe. Noma ekhulele eGibhithe, kodwa uyazi kahle ukuthi angisiyena waseGibhithe. Noma kudliwe izinto ezimnandi ngapha, kodwa yena uyazi ukuthi mina ngisiyena wala, naba bakithi bayahlusha. Alibonge igama leNkosi. Wama naleyo nto, wakhula. The sekhulile wezwa ukuthi akasayifuni lento yokuhlala la, akasafuni ukubizwa ngendodana yendodakazi kaFaro, waphuma. Zilenkosi lisho njani? Mayethi uyaphuma, uyahamba ngaphandle, bona umGibhithe ubulala umHebheru, athi, "Ha, ngeke kulunge. Bajwayele ukwenza kubalungele, namhlanje lo lizamshonela." Ayibonge Inkosi. Waqala umbambo, waqalaza ngapha nangapha, wabona ukuthi akekho ombonayo, wambulala, wamfaka emhlabathini. Wacabanga ukuthi indaba yakhe ayaziwa, kanti khona umbonile. Alibonge igama leNkosi. Mayisefikile indaba kuFaro, uFaro wafuna ukumbulala uMoses, wabaleka nangiya eshona kwaMidiyani. Alibonge igama leNkosi. Engakayi kwaMidiyani, nabo abafowabo bayalwa. Mayethi uyabakhuza abafowabo, bamvulela izono zakhe. Ubani osekubeke phezu kwethu wena? Ubani osekwenza induna yethu? Nami njengoba ukhuluma nami njengonile, nami usofuna ukungibulala njengalomGibhithe. Umvusela isono asenzile. Hamba uMoses, baleka, bona ukuthi ayikho lento, sono sami siyaziwa, uFaro uzongibulala. Abaleke. Mayibaleka, hamba, afika ohlala ngasemfuleni. Alibonga igama leNkosi. Naba belusi babeki izimvu la. Alibonga igama leNkosi. Bese kuqhamuka abanye abazenza igora. UMoses athi, "Anizukwenza lokhu." Alwe nalaba, yathi, "Nina phuzisani izimvu zenu." Bahambe laba, bawobika ekhaya uthi, "Hayibo, kukhona umuntu osilekelele, wasilamulela sixhashazwa ngasemfuleni. Izimvu zakho, baba, ngaba iphuzanga, kodwa khona indoda esilamulele, yasilamulela. Babaleka labelusi ade besihlupha, zaphuza izimvu zakho." Thumele lo baba, thambani imlando, mlethe la. Wafumana ifavor yokuqala. Alibonke igama leNkosi. Mayifika la, wafike wahlala. Mayisehleli la, waze wathola unkosikazi khona la. Alibonke igama leNkosi. Icebo likaNkuluNkulu ngoMoses lavela mhla ezalwa. Wabaleka ngenxa yezono zakhe, wabaleka waya le, kodwa icebo likaNkuluNkulu alizange lishabalale ngempilo yakhe. Noma esevukela abafowabo. Haleluya! Khumbule phela ukuthi abafowabo laba, uyazi na ukuthi bafika kanjani? Indaba kaJosefa ngiyilandi. Alibonge igama leNkosi. Kodwa into engiyilandayo la eyokuthi ethi uzolela abafowabo, abasiza, bamvusela izono zakhe, avusa izono zakhe, kuthi noma ngathi uyasilamula wena, kodwa izono zakho siya zazi. Ayibonge Inkosi. Qhubeka indaba kaMoses, alusa izimvu la. Mayisathi uyalusa, nasi isihlahla siyavutha. Hawu, asishingani? Ayibonge Nkosi. Ngithe ngithi ngiyayifunda le ndaba, ngezwa an interesting thing. Lithi ngenkathi ebona isihlahla sivutha. Ingelosi kaNkulunkulu eyayisesihlahleni. Haleluya. Kathi isihlahla sivutha kwakukhona ini bazalwane? Kabani? Kodwa uMoses mayesesondele esihlahleni akhuluma ingelosi sekukhuluma lwakhe ngoba zikhona izinto uNkulunkulu ayilethayo kithi athumele ingelosi ayibongi inkosi uma silalela ukuthi ingelosi ini alibongi igama lenkosi athi uNkulunkulu uzongibambezela khulumele mina uqobo lwami ukuze lento izoqala usibona similana ingenxa yokuthi kunabantwana bakaNkulunkulu abathunywa kwathiwa hambani niyoshumayela ivangeli ngenkathi beyoshumayela ivangeli uNkulunkulu wayesekhuluma nami ukuze namhlanje mina ngikhulume nawe. Ayibonge inkosi. Ngizonendaba nje mfishane bazalwane ethi lo mzalwane ohlele eduze kwakho naye unalo imuva lakhe akasebenzisa wena bese uyomvusela izolo lakhe. Alibonge igama lenkosi. Haleluya. Kunabantu lendlini abayiphilile impilo yokukholwa base beyehluleka endleleni. Lapho behluleke khona baphenduka. It's a pity ukuthi abakutshelanga wena ukuthi sebephendukile. Ayibonge inkosi. Abanye bashayekile imiphumela siyayibona beza naye enkonzweni. Ushayekile walimala wathola umntwana. Ngiyabathanda laba bazalwane ngoba into abayenzayo bathi noma ngishayekile kodwa ngizobuyela endlini kaNkulunkulu, ngizobuyela endlini yombumbi. La ngofela la baba ngathi bayangihlela abanye kodwa ngizofela la. Ahlale uMoses mayethi uyasondela esihlahleni ingelosi isithule sekukhuluma uNkulunkulu uqobo. Ayibonga igama lenkosi. Uyabuza uMoses uthi ayibo uma uthi ngiyokhipha abantwana bakwa-Israyeli eGibhithe ngiyofika ngithi ngithunywe ubani? Uthi nginguye enginguye. Ayibonga Nkosi. Thunywe ubani? Elesingisi lithi kuverse 14 uNkulunkulu wathi kuMoses nginguye enginguye ngiyikho engiyikho ngiyoba uye. Kezwakala. God said to Moses, I am who I am, and what I am, I will be what I will be. And he said, You shall say this to the Israelites I am has sent me to you. Uyakuthi kubo ngilokhu engiyikho, ngilokhu engiyoba yikho. Yingakho uNkulunkulu enamagama ahlukahlukene. Uma ulambile ubizwa ngelinye igama, uma usempini ubizwa ngelinye igama. Unamagama ahlukahlukene. Njengoba ethi I am akuphelele, uthi I am bese ethi dash. Alibonga igama lenkosi. Ukuze la umbiza khona uma ubhekene nempi njengoNkulunkulu wempi, uma ubhekene nendlala umbize njengoNkulunkulu wendlala, ngoba uzoba yilokho ofuna ukuthi akabe yikho. Uma ufuna kunikeze, he will be Jehovah provider to you. Oh hallelujah. Bangaka abahleli lapha phansi abangazi noma iphi khona ngenxa yokuthi sithi sihlangene mayike waqala ethi haleluya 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 vele kusuke omunye nje. Usemshiye umama wengane nje kusegxuma nje. Usemshiye nje besegxuma nje. La uNkulunkulu ethi kuMoses, Moses uphume eGibhithe wonile. Ayibawunkosi, angimuzi uNkulunkulu embalela izono zakhe, kodwa ngizwa uNkulunkulu ethi Moses ngiyaphuma ngithi hamba. Mayisondele esihlahleni uthi yeyeyeye, shiya icathulo phansi wena, le ndawo omi kuyo ingcwele. Alibonga igama lenkosi. Uthi before uye kubantwana bakwa-Israyeli, abekho abantwana bakwa-Israyeli la uMoses ekhona, usehlane. Hey, noma kuyezwakala bazalwane, uMoses akekho kubantwana bakwa-Israyeli, usehlane, ubona isihlahla sivutha, usehlane, abantwana bakwa-Israyeli abekho la. Uthi uNkulunkulu ake ngidile nawe kuqala. Into ayenzayo uthi khumula icathulo, uyayikhumula. Obedience number 1. Number 2, uthi thatha isandla usifake ekhwapheni, uyasithatha isandla uyasifaka ekhwapheni, mayithi uyasikhipha sinochoko. Ha, kanti kwenze njani? Umkhiphela ini? The true reflection, the true colors, ukuthi kahle kahle Moses khona okusonakele lapha kuwo. Uthi sibuyisele ekhwapheni, uyasibuyisela, skip skip. Hallelujah. Khona into engikhumbulayo, uma uIsrayeli esesehlane esedelela uNkulunkulu, yena lo nkulunkulu obakhiphele eGibhithe, uNkulunkulu mayebathumela ngeenyoka bekhala kuye, uthi uNkulunkulu Moses bathini? Uthi bacela ukuthi ubasusele lezi zinyoka ezibalumayo. Uthi uNkulunkulu lalela, wena yenza inyoka uyibeke lapha emthini, ozoyibheka uzosinda. Niyangizwa bazalwane? uNkulunkulu indlela esebenza ngayo, usebenza ngeobedience, ukuthi uyalalela na. Ayibonga Nkosi. Osebenzisa ingqondo yakhe, ngihlushwa inyoka, kuphinde kuthiwa ngibuka inyoka, hayi ngafane ngife. Ayibonga Nkosi. Uhleli la phansi, uthi uNkulunkulu kuwe, uyathandaza uthi ufuna umsebenzi, uthi uNkulunkulu pledge 1000 rand, ha ngizowuthatha. Pledge ngo 500, ha ngizowuthatha. Ayibonga Nkosi. Lalela, uma ulalela uNkulunkulu uthi ngizokwenza lokho, ngiyabona nje bathi kubizwa ama pledges la. Alibonga igama lenkosi. Mina I'm looking ekutheni yini engiyifunayo ephuthumayo. Alibonga igama lenkosi. Angizimali enginayo, no, ngizopledge ngemali engenayo. Alibonga igama lenkosi. Uma sengipledge ngale mali engenayo, that is extraordinary, ngoba ngifuna uNkulunkulu enze the extraordinary empilweni yami. Nisangizwa bazalwane? Uma efika, befika lapha belunywa zinyoka, uNkulunkulu uthi ukuze ngisuse lezi nyoka, angizukuyisusa inyoka, zoqhubeka zilungu, kodwa ozobheka inyoka elengiswe lapha emthini, in other words ozo obeya, ozolalela, uyena uzosinda. Malithi izwi lenkosi khule kanjalo, wena ungakhuleki, that is disobedience. Lithi izwi lenkosi fundiswe, ungafundi wena, that is disobedience. Uma usufuna izinto zakho kuNkulunkulu, uzobuyela ekuqaleni. Ayibonga Nkosi. Nangu Moses uyahamba uya kubantwana bakwa-Israyeli ephuma eGibhithe, ephuma eGibhithe, ubalekeleni? Ubalekela ukuthi uFaro uzombulala, ubalekela ukuthi indaba yakhe isiyaziwa. uNkulunkulu uma esekhuluma naye ethi buyela eGibhithe wena uyokhipha abantwana bakwa-Israyeli, uFaro usefile na? Cha. UIsrayeli usekhohliwe, uMoses. Ulala umuntu wamgqibe esihlabathini. Cha. Kodwa ngenxa yokuthi usethunywe uNkulunkulu, ukhohlwa yiyo yonke le. Hamba uyeGibhithe. Akathembile athembe lutho kodwa uthemba ukuthi lo ongithumile uthe uzohamba nami. Uma ekwazi ukuhlala esihlahleni esivuthayo, isihlahla sivutha kodwa singashi futhi singapheli, uzohamba nami. Kukhona azokwenza phambili eGibhithe mina engingakwaziyo. Uma bengibuza ukuthi ngithunywe yimuphi uNkulunkulu, batshela into eyodwa ukuthi ngithunywe ungenguye. Ayibonga Nkosi. UMoses ubuyela eGibhithe la ekade baleke khona, uyokwenza njengalokhu uNkulunkulu emyalile. Sebuyela eGibhithe ukuthi bona laba babemxoshile, babemvusela izono zabo, angibezwe sebephinde bembuza ukuthi usubuyile mbulali ndini. Abasho njalo. Manje wena why ubuyele kulomzalwane oseduze kwakho ukuthi usukuyekile nuphuza utshwala na? Haleluya, haleluya. Thina sibizwe uNkulunkulu, lo mlayezo uNkulunkulu asithuma wona kufanele siwuhambise unjengobunje. Into yokuqala okufanele siyenze ukuyihlanza phakathi, masiqeda bese siyokwenza lento uNkulunkulu ayibize kithi ukuthi asiyenze. UJesu mayefika emhlabeni wenza umfanekiso, uthi abanye banikeza, omunye unikezwe ithalente, amathalente ayishumi, amanye ayisihlanu, amanye amabili, omunye amabili, omunye elilodwa. Uyabuka lo ophethe elilodwa, uthi, "Ho uNkulunkulu, lo umnika u10, mina nginike elilodwa. Hayi wena, ngoba uvuna la ungatshalanga khona, uthi ngilithathe ngilithuse emhlabathini." Walithusa, washiya kanjalo. Lethani nonke. "Hayi mina Nkosi, elami ngilithukuse emhlabathini." Ulithukuse emhlabathini? Oh, bungathathi ngani le mali yami uyifake ebhenki ibuye ne-interest? Onamahlanu ubuya namanye amahlanu, onalishumi ubuya namanye alishumi. Lowo gcina kuthiwa akaphucwe nalokho. Njengoba sibiziwe singabantwana bakaNkulunkulu, owethu umsebenzi ulula kakhulu, ukulalela the instruction from God. UMoses ayikho into ayenza, wavele wasondela esihlahleni, kwaphuma izwi, walandela izwi elikhulunyiwe ukuze u-Israyeli aphume eGibhithe. Kungenxa yokuthi uMoses akayibukanga ubunjalo bakhe uma esebhekane noNkulunkulu, kodwa wayinikela kuNkulunkulu. Mayeqeda wahamba wayokwenza njengoba kushiwo. Baningi abantu, baningi abazalwane abahleli abashishayo ngenxa yokuthi usakhumbula iphutha lakhe alenza, nanamhlanje usahleli kulo. Babuye bamkhumbuze nabanye ukuthi uyakhumbula yini, athi uyathandaza, kuthiwa uyakhumbula yini, wasuthandaza uyakhumbula yini. Consider umuntu okukhumbuza izono zakho as the enemy, ngoba uNkulunkulu akamkhumbuzanga uMoses, kodwa wathi wamnikeza ama instructions, wathi, "Obey me la ume khona leyo ndawo ingcwele, khumula icathulo, wenza njengokusho kwezwi." Into eyokwenza sifike ekhaya singabi namahloni ukuthi impilo yethu siyiphile kanjani is to obey the word of God. Ake ngibuyele kule ndaba yasehlane yenyoka. Kwathiwa ababuka inyoka mayishaya lezi nyoka, ziyashaya lezi, kodwa mayibuka uyasinda, obeying the instruction. Namanje uthi omunye, "No, mina ngisebenzi, ngizonikela kanjani okweshumi?" Obedience yami, haleluya. Yingakho ethi, "Ngithatheleni." Akasho ukuthi ngiceleleni, uthi ngithatheleni umnikelo. Kobani? Kwabanhliziyo zivumayo. Alibonga igama leNkosi, haleluya, ukuze sikwazi ukunikela, haleluya. Uma ungathembekanga kokuncane, uzothembeka kanjani kokukhulu? Ayibonga Inkosi. Ileyo nto uNkulunkulu ayibiza kithi. UMoses esonile, wona, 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 uNkulunkulu umenza the leader. Ayibonga Inkosi. UMoses since eni kusukela ngalelanga akaphindanga wahlukana nezwi likaNkulunkulu. Ubethi noIsrayeli uyamxaka, avele ashiye uIsrayeli, akhuphukele entabeni, athi, "Ngifuna ukuyohlala ngedwa noNkulunkulu, ngimuzwe ukuthi uthini kimi, ukuze mase ngibuya ngizohola, ngingabaholi ngengqondo yami, kodwa ngibahole ngalokhu uNkulunkulu sho." Ayibonga Nkosi, haleluya, haleluya. Njengabantwana bakaNkulunkulu, kuyisikhathi sokulalela, kuyisikhathi sokumbheka uNkulunkulu. Uma ungabuka izwi leNkosi, abantu abaningi uNkulunkulu abasebenzisile, uthi uyababuka, baqale kahle, bakubhede endleleni. Abanye baqale kabi, baba right. Alibonga igama leNkosi. Qale kahle uDavid, wabrag uNkulunkulu, wathi, "Ngimtholile uDavid, ihlumela likaJese, umuntu wenhliziyo yami, ozakwenza konke engikufunayo." Alibonga igama leNkosi. Wathi ejahwa uSawule, alibonga igama leNkosi, wabaleka njengomntwana kaNkulunkulu. Uthe eseyinkosi, safika isitha samshaya, esikhundleni sokuya empini wavele wagibela phe kwendlu, wabona unkosikazi womuntu egeza, wamthatha, walala naye, wakhulelwa. Esekhulelwe, wahamba wathi indoda yakhe ayibulawe empini, haleluya. Kodwa ngenxa yefavor kaNkulunkulu wafika umprofeti. Athi mayefika umprofeti, wafika wakhuluma naye, wathi leyo ndoda eyathatha ixhokazana likamakhelwane, kodwa yona yayinakho konke, umuntu onjalo angathi ecebile awuthatha ixhokazana kamakhelwane, yavuthulaka. Wathi umprofeti, "Hayi, uwe leyo ndoda." Lwaphela ulaka, dlala phambi kaNkulunkulu, athi icala lakho lithethelele, kodwa umntwana angeke asinde, uzofa. Njengoba ngila, kwafa uJesu endaweni yami, kwathathwa an innocent king yazofa endaweni yami ukuze mina ngibe nokuphila okungunaphakade. Njengabantwana bakaNkulunkulu ebandleni, uNkulunkulu into ayibizayo, ubiza i-obedience. Noma ngabe uke wahamba endleleni wathi mess up, come to him, woza kuye, woza kuye. "Nkosi, ngonile, nginjena, nakhu la ngone khona, nakhu la mesaphe khona endleleni." Angeke akubalele amacala akho. Akafani nabantu, akafani noSathane. USathane uhlale esimele njalo ezulwini. UNkulunkulu uyambona lo uthi wena umfele, Jesu lo nalo uthi umfele. Awubuki ukuthi wenzeni namhlanje. Mhlawumbe uJesu ngabe kade abuye, but is waiting for certain people ukuthi bashintshe iy'ndlela zabo, is waiting for certain people ukuthi baqondise iy'ndlela zabo, ngoba there is one life okufanele siyiphile. Impilo engcwele. Moses wanyathela emhlabeni. UNkulunkulu wathi la kulomhlabathi omi kuwo umhlabathi ongcwele. Hlukana nezicathulo zakho. Ngeke ngizwe ke mabeyichaza abantu. Bathi izicathulo zakhe zayimela isono. Angazi. Engiyifundayo ithi kwathiwa kahlukane nani. I-obedience yokuqala. I-obedience yokuqala. Kwakufanele uMoses avele adaze inkani athi ha uNkulunkulu ungathi ngikhumule icathulo ngikhumule imbadada ngizohlatshwa ameva la ngizohlatshwa amagabade alibonga igama lenkosi. Wayengaphika kodwa wathi obey. Uthi ngikhumule icathulo nkosi ngiyayikhumula. Nalomuntu akhuluma naye akazi ukuthi ungubani. Wathi kodwa ngoba useshilo uthi ngikhumula icathulo ngiyayikhumula. Wayikhumula icathulo. Faka isandla phakethe ekhopheni wasifaka. Sikhiphe wasikhipha, sibuyisele wasibuyisele, sikhiphe wasikhipha. Alibonga igama lenkosi. Wonke ama-instructions, wonke ama-test uNkulunkulu ayemnikeza wona engakasho lutho kuye, wawalalela. Sindizela phezulu njengezinkosi. Baba umfundisi is the leader la ekhaya. Alibonga igama lenkosi. Njengoba ungibona ngishumayela, submit phansi kogcobo lwakhe. Alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Angimtsheli ukuthi fanele enzeni. Yena utshela mina ukuthi fanele ngenzeni. Ayibonga inkosi. Hallelujah. Lemsebenzi engiyenza ngale ngemuva njengoba inkonzo iqhubeka instruction yakhe mayethi angishiye ngale ngiphume ngizohlala la kusho yena ngiphume ngizohlala la mayengidinga ngale ungidinga ngale is the father in the house angeke uzuthobela uNkulunkulu ongambonanga uhluleka ukuthobela eyibekile I-obedience kaMoses iyamangalisa alibonga igama lenkosi yikho lokho akwazi ukuhamba no-Israyeli nasehlane kuthi makuvela izinto angabheki kuye ngoba ngenkathi ebheka kuye wamesaba wathi mayebona umGibhithe elwa nomHebheru wavele wambulala wasebenzisa amandla akhe kanti uNkulunkulu akayifundi leyo nto ayibonga inkosi haleluya Angithi uyamkhumbula noPetro? NoPetro ngenkathi uJesu eboshwa, uPetro wasebenzisa ngoba phela sifundisiwe bazalwane ukuthi sinemali. Wavele wahosha isikhali inkemba, wasusa indlebe wathi uJesu hayi, ayiliwa kanje mfana wami, iliwa kanje. Wabuyisela indlebe, alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Njengabantwana bakaNkulunkulu, into uNkulunkulu ayibiza kithi ubiza ukuthi simlalele. Mayekhuluma simlalele. Sibizwa ngabantwana bakwa-Israyeli nje namhlanje. UJakobe uyise wethu waganga ekuqaleni, wathatha isibusiso somfowabo, kodwa wabheka uJakobe wathi le mpilo engiyiphilayo ayizukuphelela la, mangifa kufanele ngiyobonana noNkulunkulu. Mayethutha ehambisa nabantwana bakhe nkosikazi wama ngaphesheya wathi sekuwelile konke ngizobambana noNkulunkulu. Yabathe ingelosi hayibo sekuyasa wathi angikudedeli ungakangibusisi. Ifuna ibusiso kaNkulunkulu. But izwi lenkosi lithi khulekani ningaphezi. Wena uvele ukhuleke u2 minutes nje mawuqeda ubuka iTV ubusuku bonke. Obedience ayikho. Obey God. Mlalele. Noma ngabe ubone ngazathi lento ayishoyo it doesn't make sense. Ngoba laba bakwa-Israyeli abafele ehlane babulawa ukuthi into ayayishiwo uNkulunkulu kubo yayingenzi sense. Ngilunywa inyoka kuphinde kuthiwa ngibuka inyoka. Hayi hayi hayi. Siyathandazelwa kaningi. Bonakala ukuthi na umsebenzi ukhona, na inhlupheko ingaphela, bese kusala kithi obeya na. Akuthathe the sacrifice, wenze nje into elula, uthi, "uNkulunkulu, I will obey you, I will obey you." Lento uNkulunkulu ayibeke enhliziyweni, uyabona, njengoba ngikhuluma nje, kunento uNkulunkulu ayibeke enhliziyweni yakho, kunento oyifunayo nawe uNkulunkulu. Leyo nto, I want to assure you, iyokwenzeka the day uqala ukulalela uNkulunkulu. Kwesinye isikhathi kubiza ukuphila kwethu ukulalela uNkulunkulu. UJesu wakhala inyembezi kwaze kwazinyembezi zegazi, walalela uNkulunkulu, wamlalela kwaze kwaba sekufeni. If you want your things.